Sanmalani molweni apshe tumelangi Sanmalani molweni apshe tumelangi Sanibonani molweni abuhlangi tumelangi sanibongelela futhi sanamukela kuzinto zasephona kunaphila niphile nje so subscribe cela ugcinezele kuze boqala nqa uthola ama video bombe posta siyabonga officially video futhi sibheke ezinye sinjipela akesikuphuka nazo ngalesikhathi angempela sibheke udaba luthina ngempela indlamlenze laphana shinezekela ukuthi ngempela amaviki nje kade qhubeka udaba olukhuluma ukuthi ngempela indlamlenze ibikhononda noma ikhala ngokuthi imali ayikayitholi yonke ekwavumelela ngayo ukuthi ngempela izoyithola laphana kuyona iba le ehambisa ngempela umsebenzi wayo lapha noweKhuzani Bo futhi imali ye-reality TV show okuyiKhuzani Bo indlamlenze ibikhala ukuthi bengayitholi shintazela ukuthi ngempela ke lapha ngempela lapha mhla 13 ngoJuni bese kwenziwa ukuthi ivele nje iyangena imali ngosho indlamlenze ethi ngene ngabo 10 ikhathi la ngempela ethe khona itheme ingena imali waseba nombiko thizeni uKhuzani ngempela athe uthanda nje phela ukudlulisela kubantu obalulekile futhi ke ake sibheke phambi ukuthi ukuthi post yathini la iposte khona ekhasini layo elikhulu lika Facebook yashowa nje na ngiyabangelela kunina nonke ezweni ngithi nginibikele njengoba nganginibikele nasekuqaleni umnumzane Manqele webar leader usewukhokhile u250,000 ebengikweleta wona since from last year le mali ikhokhwe ngo10:50 am namhlanje iziluleko zenu izona ezenze ngakhokhelwa ukube bekungengani kungabe angikhokhelwanga angithi isandla sedlula ikhanda ngamandla enu enokhombise kimi lokho enikwenzile nikwenzina kwabanye Isimemezelo ngifisa ukumemezela ukuthi ingxenye yemali ngizoyithatha ngidlulisele esikhwameni salabo abakhahlanyezwa izikhukhula esifundazweni saKwaZulu-Natal ngenhloso yokufaka isandla nami njengeciko elithandwa kakhulu ngabantu eNingizimu Afrika baningi abantu abathula nezinto beze befikelwe imicabango ebuhlungu ngoba besaba ukukhuluma isiZulu sithi ingane engakhali ifela embelekweni wonke umuntu uma ehlaselwa ekhaya uyaye amemeza ukuze kuzozwa nomakhelwane bese ethola usizo ngiyabonga kakhulu futhi ndamlenze lapho kade iveza khona ukuthi ngempela kwenzekile ukuthi sikhokhelwe kanti futhi ngaphezulu kunemali eyisamba esithize ezodlulisela esiqhameni lapho ngempela kuzobe sizokhona abantu abakhahlanyezwe zikhukhula futhi into enzeka nje leyo ukuba ukuthi indlamlenze ikhokhelwe kodwa ke mawuthi abheka vele ukukhuluma kwandlamlenze kuyisiza kakhulu ngoba sekudlule iminyaka sekhamba isikhathi eside kakhulu ukuthi ngempela indlamlenze ayitholi imali sekhamba isikhathi eside impela nje esicishe impela sibheke khona kubona unyaka futhi nawe ushuve lokho phakathi comment section usho ucabangani ngenkulumo indlamlenze lapha nangesenzo sayo esihle engisifuna ngathi mina siyisiheke kakhulu nje kakhulu ekuthenini ufaka isandla ekuthenini esiza abantu lapha ngempela abakhahlanyezwe zikhukhula shuve lokho phakathi comment section usho ucabangani ngenkulumo indlamlenze nangepost yayo nje yonke bese ubothi nawe sidibana ngokuzayo